Sikhokho. Ongavula lomnyango. Kahle ubani thodwadle lawe besamwe. Mfethu kungene mina manje na uyabona musi. Uma7. Maye ngeke ngakokode ehontshini lakho kangaka mfethu. Ngikokota kanje ngoba ungivulele eminyango. Ucabanga ukuthi ngizongena kanjani eminyango ongavulanga wena? Nje mploma phansi khona inamba nama ngifuna ukuyiringa nawe. Khuluma phela ubalele namba lakho silizwe. Mfana sikhumbula lesi sami mfethu. Ya. Ishizwa fikile lapha ekseni mfethu sengitshele enye indaba mfethu angicaba ukuthi ungishashaya ngefofuthuri khamba. Kanti ucabangeni? Usicabanga. Nomntana ngimshayile mfethu ufele ngimshaye ngekhondomu angicaba ukuthi ukuvayini mfethu angicaba ukuthi ungishaye ngenamba nami rikhambani mfethu. We mama uyaphenika mfanami. Mfethu ngiyakudinga nawe ezumacala mfethu akusiyamagama ungawaringa la. Enhlakazini entwana yami. Siphume kanje. Ngitshela ukuthi usoba grandfather masifanja yami. Asiye. Sokuhlaba once. Ngiyabona ushawa inkinga zokuhlaba. Bana ngicaba ukuthi khambani maybe usoba grand asiye nje sibabona. Asiye entwana yami. Mfethu sibasoba mathunya nebandayo lapha. Afanas, wasaya. Lola dawo manje number 1. Abafana basephumula uma ngimazela. Sayenza ngamela balimala. Eish. Ngamela bajele. Wena. Uma uthenga indaba Noma inini bhaza yami I'm always standard bhaza yami. ngamela baphala. Asabalanda bhaza yami daylight bhaza yami. Abafana baya. Asiyenze le nto Khombela la kungashawa umtoro. Eish, athufana. Mano ngitshela ngofistos. Sabalanda bhaza yami. Wona plan. Asibanka. Ejo, manje ngikwenzakalani? Ya ngiyacaba njengoba ngitshele ngithi lesi sami sisiphat. Noma mina mfethu anginaplana ngisipana yikho mfethu income engithola. Ngakhululeka yami iplan lona solenza. Yangithola. Just wena manje uhlala ithembi. Eshayi mfana yabo mfethu yazi namagama wakho njalo. Ngiyabonga. Awuyazi yami ezinye zawo. Sekena le motweni. Yena le motweni, bana. Ngibelani na.